And another thing, kunalento kaTshwala, uTshwala nje bafethu siyaphuza, it's fine because kuyinto evele efanele iphuzwe. Kodwa kulento kaTshwala there is something enconfusayo. Umfica umuntu ethi angisebenzi, ngifuna umsebenzi, ngihlela ngisebenzi, it's fine, I understand awusebenzi. Kodwa uyakwazi ukuthi uhlale ubusuku bonke uphuze kuze kuse kodwa uthi awusebenzi. Okay, it's fine. Yini ongavele uyozama ukufuna noma security ngoba uyahlala nobusuku bonke uphuze lobu busuku obuhlala kuze usuphuza ongcono ubusebenzise ngokugada ube unogada ngoba uyakwazi ukuhlala ufana nomuntu ogadile uma uphuza kuze kuse wena uhleli uphuza nje uthatha uyaphuza nje kuze kuse. Yini ongavele uyoba security mfethu ngoba uyakwazi ukuhlala kuse ukuthi usukuhleli nje ngendlela ukuthi uyaphuza kulento ye-security uzohlala ngokuthi uyagada uphuze. Yabo lesikhathi ospenda ngokuhlala uspende ngokuthi uhleli kodwa and make money yabo ube security okungcono. Yabo nje umqondo ukunikana nje umqondo right ukuthi kunganjani masenza kanjalo wonke umuntu nje ohlala ebusuku aphuze kuze kusa akayokuba i-security manje.